Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngisabuza ukuthi siyaya yini ukhohle? Yabuza nje abazalwane. Hayi kahabi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu usigcinile kuze kube la. Ngingakasho engikuzele la, ngicela ukusho nje izinyamezelo ezincane. Esokuqala ngitholile i-report yokuthi akuhambanga kahle ey'nkonjini ebusuku. Ngase ngiyabona ukuthi iphutha ngelethu. Azange sisho ukuthi la ekhaya sine-committee. I-committee yezokulala, sine-committee yokudla, sine-committee yezokulala, laliswa kwabantu, sine-committee yabadlini. So asishongo bazalwane, siyaxolisa kakhulu ngoba abaningi abaqalayo abangazi. Uma ngabe-ke sisizolala, ukhona lo oyesikhiphela ibhonji. Siyezwana ngithi? Yeah. So uma ngabe uzolala la, zikhona izala. Uma uzolala kuleyo ndlu ozolala kuyona, zikhona izakhona. So ngiyacela-ke bazalwane singabani, uNkulunkulu wethu akayena siyabuyala. So biza ukuthi siyahloniphana, siyathandana, ngishilo ngathi siyathandana ngoba ongenalo uthando, ongamthandi umzalwane wakhe kusho ukuthi akamazi uNkulunkulu. So ngiyacela-ke bazalwane siphathane kahle lapho. Uma ngabe ukuthi ziyashoda iy'ponji, i-committee izosazisa sithathe kwezinye iy'ndawo silethe ngapho ngoba zikhona. Bese-ke bazalwane ngicele futhi ukusho ukuthi phakathi kwenu bekunogogo obekade engaphathekile kahle izolo, ugogo Nala, ugogo wethu. Uthi unomzalwane omboleke i-throw. Ngiyacela avele umzalwane bese ngiyifuna i-throw ngiyibuyisele kuyena ngoba ufone ebusuku wathi ucela ngiyithole le throw ngiyibuyisele umzalwane. Manje akamazi umzalwane ukuthi muphi. Ngicela nje ungithinte-ke mzalwane mangabe usukhumbulile ukuthi khona ugogo umnikeze i-throw. Ngiyabonga-ke bazalwane, ngicela ukudlula-ke ngize enkulumeni engiyizele la. Singakakhulumi-ke ngizocela sihlabelele nje ithulo unumber 18 emacilongweni. Number 18 emacilongweni. Uthando lukaBaba lunje
ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ogcwele, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, sibongile. Baba wethu ongcwele, siyabonga Somhlekazi, siyabonga Dwala lethu, Nqaba yethu, siyabonga sonini nanini. Wena odalile izulu nomhlaba, wamenza nomuntu ngomfanekiso wakho, wadala izilwane zonke, wasipha igunya lokuziqamba amagama. Siyabonga Baba wethu ngale nkonzo, sibonga konke sikufundile kusukela ithangi, sifunda sizwile uNkulunkulu wethu, singathi lona lowo angaphuma umgodla wakho ugcwele egameni leNkosi yethu Jesu. Qhubeka nathi-ke Baba wethu ongcwele, usikhontrolele indlala yenyama ukuze sizwe ukukhuluma kwakho nangalesi sikhathi. Biyela-ke Nkosi iy'ngqondo zethu ney'nhliziyo zethu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela bazalwane sivule incwadi kaLuka chapter 9 verse 22. Sizofunda nje verse 22. Isiqubulo-ke salezi nkonzo zethu zephasika simile sithi, "So the Son of Man," indodana yomuntu. Kade silalele amazwi ayisikhombisa. Enkosi Jesu isesiphambanweni. Isezwa bazalwane, ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi akanishiyanga. Uthando lwakhe lwafinyelela ngakimi ngisezonweni zami, lwangangidlula kodwa lwangisindisa. Sizofunda uverse 22 bazalwane, ufundela kanje. Wathi indodana yomuntu imele ukuhlupheka ngobuningi, ilahlwe ngamalunga nabapristi abakhulu nababhali, ibulawe, ivuswe ngosuku lwesithathu. uJesu Kristu uyinkosi. Sikhuluma ngendodana yomuntu. Izolo-ke bazalwane sikhulume kakhulu ngamazwi iNkosi uJesu yawasho isesiphambanweni. Enhlizweni yami kuye kwavuka nje ukuthi ingabe ababehamba naye ngaleso sikhathi kwakunjani ey'nhlizweni zabo, ingabe thina namhlanje kunjani ey'nhlizweni zethu. Ngaleso sikhathi izwi lalingakacaci kahle. Inkosi uJesu yayikhuluma ngemifanekiso isikhathi esiningi, kodwa abafundi babengabi nakho ukuqonda okupheleleyo. Ingakho babeya ngamunye bayokuzisisa abangazwanga. Kunjengakho-ke nje namanje thina ukuthi nathi asizwa kanye kanye ngendlela okumele sizwe ngayo, kodwa sizwa ngokuhlukahlukana, sibambe ngokuhlukahlukana, siqonde ngokuhlukahlukana. So nabafundi babenakho lokho. Kunzima kakhulu-ke kubona ngoba babazi ukuthi inkosi yamakhosi. Babenalo lolo lwazi ngoba behlezi batshela ukuthi ubaba wakhe ngubani. Kodwa babengeke bayi-understand indaba yokuthi angahlushwa umuntu nje aze ambulale. Kwangelula ukuyiqonda leyo nto. Siyakwenza-ke nathi manje.
uyazi ukuthi sike sicele ngezinto esingafanelanga ukuy'cela, izinto ezi-wrong. Ukucele nje ukuthi sengathi angavelelwa ingozi ngoba akabuyisani imali yami. Ucele umnikazi wezinto ezintsha, ucele izinto ezintsha. So kwakukhona lokho nakhona ukuthi banga-understand, uma yethi ngimelwe, bangayiqondi leyo. Bengayiqondi futhi yokuthi ngempela usengaze afe engakubiza iy'ngelosi zizomlwela. Kwakukhona ukudideka, kwathi uma sekwenzeka kwafika ukwesaba. Ngifisa ukuthi-ke namhlanje angizuba mude bazalwane ngenxa yey'ngane abazukulu bami. Kodwa ngifisa ukuthi-ke namhlanje asingadideki kodwa silinde, ngoba emva kokuhlupheka ikhona ithemba. Emva kokuhlupheka, emva kokudideka nokuhlupheka nokukhathazeka ikhona ithemba. Ithemba eliyo, ithemba elingaguquki. Uma ngabe sizothi mhlambe unenkinga ethize empilweni yakho, ngike ngalalela enye i-podcast la ukhuluma khona undodakazi othi uKhalipha, ekhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyadinga i-relationship nathi, udinga ukuthi sibe intimate, angazi kanjani ngesizulu, kodwa sibe nobudlelwane obunzulu naye. Akudingi ukuthi njalo siye ngoba siyocela, kodwa kudinga-ke siye nje, siyele ukuthi nje Nkosi uyamangalisa, Nkosi niwe wedwa-ke kunje nawe. Njengoba sisho kubantu basemhlabeni, ayithi abantu basemhlabeni siyasho ukuthi sohlukaniswa ukufa, kodwa uma sekuya kuJesu, hayi, siya ngoba siyocela, siya ngoba siyocomplaina, siya ngoba siyobika okuthize. uNkulunkulu ulambele ubudlelwane bunzulu nomuntu nomuntu. uNkulunkulu ulindele ukuthi ukumncome nje uthi kwamuhle Jesu, futhi akekho ongafaniswa linganiswe nawe. Unganakele lutho, wazi ukuthi usawodawukho endlini, wazi ukuthi ingane ayinaso isicathulo esikoleni namhlanje, uthi kodwa wazowamuhle Jesu. Ngivile ukufakazi la izolo, khona indodakazi engene efakaza ethi sila namhlanje bengeke sibe la, ingoba sitshele yena ukuthi Nkosi siyayo. So uma ngabe sinokukholwa, ukukholwa yikhona okuzosenza sibe nobudlelwane, ngoba into okukholwa yiyona. Angithi nje uma ukholelwe esangomeni uthi noma ngabe ukhuphile umuntu oqala uzochasha ushona esangomeni, kodwa uma ngabe siphupha thina manje qala utshela useduze kwakho, ungakamtsheli uNkulunkulu ukuthi Nkosi nawe, ungakamtsheli uNkulunkulu ukuthi Nkosi wena uzoyixazulula le. Asimniki even indawo empilweni zethu. So silapha-ke endabeni yeNkosi uJesu. Namhlanje umgqibelo izolo besikhuluma ngamazwi, besikhuluma noJesu esesiphambanweni. Namhlanje usuku oluthule nje, ngisho nabafundi babeyivalele ezindlini, ngisho noMaria babehlezi nje beqoqelela amakha abazovuka nawo ngesonto. Kodwa babenjani enhliziyweni? Sizwile ukuthi iNkosi uJesu yenziwe isono. uNkulunkulu akasithandi isono. Inhliziyo yami ivele yadabuka bazalwane ukuba bengikwazi ukuyihlephula, ngoba leso sono sasenziwe yini? Kwenziwe isono. Angithi ingane uma ngabe izoyingcolisa, iqhamuke phandle emanaphanapha, uyivimbe emnyango uze uyigeze nangehospital. uJesu ubani wayezomgeza ngehospital bazalwane? Ingakho waze wakhala. Sizwile kade kukhulunywa la, angazi noma ngizwe ngedwa, kodwa ngoba sizwa ngendlela engafani ukuthi wenziwe isono. uNkulunkulu akasithandi isono, ingalokho wamshiya ngoba wayeseyisono, wayengasisona isisono. Manje ngiyabheka nje, ngibheka ukuthi hayibo,
uNkulunkulu usinikeza imithetho elula lize lithi izwi kaNkulunkulu ayikude ngisho nanathi. Izwi lakhe lilakuthini, sivuke ekuseni izwi lakhe lithini. Angidingi ngize ngifonele ubaba umpostoli ngithi konje ngingathini kuNkulunkulu ngoba izwi lakhe likhona even kumina. Manje uma ngabe sizovuka ekuseni sibhiyoze nezinto zethu singasho ukuthi Nkosi usuphinde waliphakamisa ilanga, Nkosi usuphinde wamvusa, ngathi ngivula umlomo ngakwazi ukukhuluma. Bangaki abake bavaleleke bangakwazi ukukhuluma? Bangaki abake bakhambise lendwazile bengakwazi ukufayiza ngoba uyena okontrola yonke leyo? Kodwa manje thina sesicabanga ukuthi sihlakaniphile siyakwazi ukwenza. Manje ngiyambheka nje uNkulunkulu ethembeka, uthembeka sisaba, athembeke siyitshela ukuthi sinamandla, athembeke siyitshela ukuthi akukho ongasehlula, futhi sisho ukuthi uma wena Nkosi ungakini ubani ongamelana nami kodwa ngingabi nayo relationship naye. Kodwa ngazi ukuthi hayi-ke yabona njengentandane kethiwe gijima uye lapha ihambe iyothi buya uthi hayi uzodla ubuya hamba laphaya ihambe hayi usudla ubuya sesibesimba ngoba-ke uzoyikhulumela. Thina-ke uNkulunkulu usiphile indodana ukuthi indodana ibe ukukhanya kithi. Uma sisasuka impilo zethu ziqala asikwazi ukubona ukukhanya. Kuney'ngane ey'ncane la ezingazi nje noma liphumile noma khona into okuthiwa ukushona noma khona ini. Kodwa uNkulunkulu wenza sure ukuthi ngey'nsuku ey'thize amehlo engane yavuleke ikwazi ukubona ukuthi ayisekuyakhanya manje, ikwazi ukubona ukuthi umalo kunezwe elikhulu, kusho ukuthi mhlawumbe ubaba mayizwe ezinye izisho. uNkulunkulu uyasinikeza ama-steps okuphila, kodwa uma sizoba ne-relationship naye kubiza ukuthi simqonde uNkulunkulu wethu ukuthi naye uyathanda ukungcono njengoba nathi sithanda ukungcono. Ukhona ongathanda ukungcono? Akekho. Siyathanda ukungcono. Kangakanani-ke yena enze okungaka thina singenzanga lutho. Uma ngabe-ke sifunda laphayana encwadini kaHosea ukhuluma nangokusiphilisa uNkulunkulu. Iziprofetho zaseTestamentini elidala ezazikhuluma ngokuthi uma ngabe indodana isifikile kuyokwenzekani. Uma ngabe sizobambelela kulezo ziprofetho sizophila bazalwane, ngoba kuzokhanya. Sizosukela ebumnyameni siye ekukhanyeni, ukukhanya kuzobakhanyisela nabasibonayo. Uma ngabe unendodana unofakazi nje yikho bebeda ingoba indodana ukuthi ungathuli nami isho. Bese-ke thina-ke abanye-ke sicindezele indodana ukuthi hayi usobuye sikubone mina awenzanga kahle yithi this time around. Angithi bazalwane. Kodwa uma ngabe unendodana uyakwazi ngokutshela useduze kwakho ukuthi uJesu wami uyaphila. Ngikwesaba ini ngoba mase ngisekamereni angize ngasho ukuthi mama ucele angikhulekise. Kodwa ngiyaxoxa naye. Ngiyakhumbula ukuthi ngeli langa ubaba umpostoli wayesho la ukuthi wakhuluma kwabaphela umthandazo wagcina sekhuluma wathema. Inkosi uJesu yamcindezela yamthema ukuthi ngiyayifuna le relationship, hlala la khuluma. Wakhuluma wagcina sekhuluma and uNkulunkulu wayihonorisha leyo. So uNkulunkulu kahle kahle udinga aze alethe ingane yakhe ukuthi sizoyenza isono. Ingoba wayedinga ukuthi sibe nobudlelwane naye. Ubudlelwane-ke bazalwane buqala kude esuseni udonga. Uma usususile-ke udonga bese uyayibuza i-direction. Ngithanda lento esiyiphatha manje kuthiwa
lokho esihamba sifuna ngakho inkondo i-GPS ngiyayithanda ngoba i-GPS angikhathali ukuthi umuzima ungale kwesiwa i-GPS izothi nqamula la esweni ngoba lo muntu okhulumayo usemhlabeni akafani noNkulunkulu. I-GPS yakaNkulunkulu wazi yonke silapha nje uyazi ukuthi eduze kababa uNkosi Elihlezi ubaba uMwelase uyazi ukuthi ubaba uMwelase uneminyaka engaka ubani igama lakhe uzalwa ubani uyakwazi konke nokuthi inwele zihamba la sonke ngamunye ngamunye ney'kothukile uNkulunkulu uyazibona ngoba zidalwe uye bazalwane futhi uyasibona akukho thunzi. Uma sizwa kuthiwa usuku akusekho alishoni ezulwini kusho ukuthi uma lingashoni ezulwini kuhlezi nje sisobala bese senza izinto sicabanga ukuthi sibone. Ngiyamthanda kakhulu-ke uma ngabe esho kuHosea ukuthi uyakusiphilisa ngey'nsuku ezimbili asivuse ngosuku lwesithathu. Uyazi ukuthi ubokunake uma ngabe uzoyitshela ukuthi inkinga obhekene nayo namhlanje angeke izilaste noma angeke izihlale phakathi. Uma uzoyitshela ukuthi hayi okwesikhashana angizuhlala kamnala ngiyadlula angimile la inkinga yakho izophela ngoba yena okwazi kangcono uzoyisusa leyo nkinga. Manje uma ngabe indodana idlule kukho konke lokhu ngenxa yethu thina senzani bazalwane? Ngizothi nje namhlanje uma siphuma la ilowo nalowo akazama ukwenza ubudlelwane noNkulunkulu usondele nje uzisise noma ngabe akuvumi uzisise uvale eminyango uhlale phansi unabe uthi inkosi semkhona noma ngabe awazi ukuthi uzocela ini noma uzobika ini noma uzokuthusa ukuthi uthi kodwa sengikhona and ngiyazi ukuthi ukhona isho lokho ufuna ukusho kimi ngihole ngiyale ngisole ngidirect then uzoyibona indlela. uNkulunkulu akasona isithulu noma isimungulu noma akathathi kude njengami. Mina ungangitshela into ngifundise kuyaphuma lasenkhohlweni ngoba ngiyini kodwa yena akakhohlwa okwethu ukuthi silinde kuye. Ngiyababona-ke oMaria balindile ngoba inkosi uJesu uyathi ngosuku lwesithathu bahlala balinda ikhona inkinga benakho ukuthi sesizotshela ubani sesizoyala ubani sesizokhonjiswa ubani indlela benayo leyo mhlubu benenkinga kodwa bahlala balinda. Asizi ukuthi baya bayoyithancaza emangcwabeni asizi ukuthi baya bayokhala lapho emangcwabeni kodwa bahlala balinda usuku lwesithathu. Nakuwena mzalwane wami usuku lwesithathu kukhona ukuvuka kukhona ukuvuka kuyinto eyiqiniso ukuvuka kuyinto esingeke sayibalekela kade sifile ezonweni savuka sivukile bazalwane. Sifanele siqhubeke sifune ukukhanya siqhubeke sifune imfudumalo sithi uma sihlabelela sithi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela. Umethembe ungathi futhi umthembile ukuthi ufonele umlungu wase-Australia atshela ukuthi unqamlala. Umthembe ngempilo yakho umthembe ngempilo yomndeni umthembe ngempilo yey'ngane zakho umthembe ngezinto onazo egcekeni. Ngike ngibuke thina lapha ekhaya asinamabhadagadi kodwa siyahamba nje sivale sihamba sithi kuyantshontshwa-ke bazalwane akukho la nontshontshwa khona kodwa sihamba size sibuye ngoba sithi inkosi ikwakhona thina sizihlala la silindeleni ngoba le ndlu sizoyishiya la asizukuyihlalele. So uma ngabe umthemba ngezinto zonke nazi iy'moto sezingamakhehla manje ibhaki nje yanini uyiphethe uNkulunkulu ngoba samthemba nayo samthemba kungekho nokuthi masiyoyithenga kwakungekho ngisho nemali kodwa
samthemba Nkosi siyayidinga futhi ngeyakho futhi uzoyiphatha uzoyigada. Ziyantshontshwa ama-Toyota yantshontshwa nani isiyiphepha manje uNkulunkulu igadi asimethembe sibe nalobo budlelwane ukuthi umtshele noma ngabe ugoqozisa ukuthi Nkosi hayi phela mina-ke ngithembe wena alizungikhipha leli soku mangiphuza manje alizusithinta ngesami sisu lizonginikeza i-nourishment kuphela umthembe ngakho konke onayo. So ngizothi nje bazalwane asibe nobudlelwane ngizokhuluma ngobudlelwane onendodana nobufakazi futhi nobufakazi kunefunge futhi lofakazi egadini. So lelo lofakazi ifanele ufakazi impilo yakho ayifakazi kulelo lofakazi ngoba uma ngabe ungasafakazi ngempilo yakho angisho mina ukuthi uhamba umisa wonke umuntu indlela oyiphethe ngayo indlela ophila ngayo indlela yabona baze bakubuza ukuthi khona umuntu okahlabelele icule lithi hlobo lolu lwabantu abathi bethwele kanzima kodwa bami bathi uJesu Kristu inkosi. Wenze njalo ume ungenakudla endlini uthi angizuphuma ngekwamakhelwane ngoba uJesu wami uyazi ukuthi uzongilethela ukudla. Ukwethemba ukukholwa ukuzimisela ikhona-ke ukuyesusa uvalo lokwesaba ukuthi ingabe uNkulunkulu uyangizwa nje mina size sizilabhelishe siyifaka amagama ukuthi hayi mina ngazalelwa ukuhlupheka uthi hayi mina ngadalwa nje ukuthi ngiyohlupheka angize ngife cha uthi uNkulunkulu ingcebo yonke ingeyakhe naleli golide esilisabayo elakhe nalobo bucwebe sibungakuthinti lwana kunobungcwele yikho thina singasenabo ngoba yena uzosinike okungcono anithi bazalwane neyikholwa leyo. So bazalwane ilokho nje engifisa ukusho ngiyafisa ukuthi simethembe uNkulunkulu. Inkosi uJesu ayingadluli lesi simo ngawe nami kodwa futhi silahleke ekugcineni. Ngiphatheke kabi uma ngibuka umuntu emuka namanzi njengoba hlala kunekhuphula athi sefikile esihlahleni athi uyasibamba sisuke kanye naye. Izoba njalo impilo yethu uma singabangelanga udlwaneni. Izoba njalo impilo yethu sizobamba izinto ezizomuka nathi namanzi. Into okufanele ngayaziphilisa ibe ubungozi kuthina. So uma ngabe sizonikeza uNkulunkulu indawo yakhe sithi Nkosi Jesu imina lo engangifaka impilo zami zakho ngizisona uzohlanza akwenze umusa ngithandile kodwa nje intshumayelo yombhabhatisi bazalwane noma ibe yinde ingqondo yethu iprogramiwe ukuthi izoba nesikhathi sokubamba nesobhedlela isikhathi esithize ibamba ngokuphelele isikhathi esithize iyaxekisa bayazi othisha isikhathi esithize ayisezwa nhlobo iphinde futhi iqale phansi iprocess. So kodwa nje ngithandile ukuzwa ukuthi kuhanjwa kanjani kuyini uqondiswana isisize ekutheni singacwasani isisize ekutheni sazi ukuthi asiba bezwe sinabaNkulunkulu sazi futhi ukuthi asinayo imithetho yethu yasezweni kodwa imithetho yethu ila thina siyahlonipha izikhulu zezwe kodwa ngeke sihloniphe umuntu siyenkulunkulu. So bazalwane inkosi yomusa imusise ngiyacela sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi Baba wethu ongcwele sibonile izwi lakho qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi sisazodigesta sisazokucabangisisa sisazojula esisipha ukuba siqonde ukuba sihamba kanjani singeza udumo-ke ngasemini thatha indawo yakho Nkosi empilweni zethu unqande ulimi lwethu
unqande imicabango yethu iqoqe uyithumele ekulaleleni ngezwi lakho kuze kuthi ukuhamba kwethu kube yilokho ososimisele khona. Siyabonga Baba uthongcwele, sibonga Nkosi nokudla osiphile khona namhlanje. Siyakulela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuba sisazodla ukudla kwenyama. Nkosi siphile, siphilise, uqinise izinyama zethu ukuze imiphefumulo yethu ibiyeleke edolobheni eliphilayo. Siphe-ke Nkosi ukuba siqonde ukuthi akikho ngokwazi kwethu nangokuzama kwethu nangokuzimisela kwethu, kodwa kungoba wena ungubaba wethu impela uyasipha usondle usigqokise ngempela usijabulise. Siyabonga usisayo Nkosi ukudla esizokudla, ubusise nalaba abazokuserva, ubusise ngezandla eziwenzile ngegama elihle leNkosi yethu Jesu Kristu Nkosi. Amen. Jesu Kristu Nkosi. Ngiyabonga abazalwane ukuthi nilalelile. Ngiyacela-ke sihlale-ke phansi silinde ukuthi sizotshela ukuthi sinyakaza kanjani namhlanje. Kodwa-ke kuthiwe-ke kuzoshesha. Kuthiwe kuzoshesha, kuzoba ney'teshi ey'hlukene. Kodwa-ke ngisazozwa abasekhishini ukuhambisa kanjani. Ngiyacela nisihlale silinde uJesu Kristu uyinkosi.